phansi enkandla ngicela unginyanyise leli diqa la ngakithi kube kuya ngama ngabe nilinika ubra ngiyabonga msasazi. Ehlana sezathe kubengelele phela ngamukele ngibukele emakhaya kuSimanzonzo lapho ngilisela khona indaba zamaskande ehlabahlosile nifike ngesikhathi ngibukele emakhaya ke akunguthathele nazi indaba zamaskande ehlabahlosile noma ngezona indaba ezimnandi kodwa indaba ngempela ethusayo njengoba sekuvelile futhi nami sengize ngayithola ingoma yegcwamelisha esiputshuziwe abantu abaningi akwaziwa ngempela ukuthi iputshuzo ubani kodwa abantu abaningi bebelindele ngempela lengoma ukuthi izophuma ngomhla ka4 kuDisemba njengoba kumemezela igcwamelisha like labhala futhi igcwamisha namhlanje ukuthi lengoma eyomntalapha izophuma ngomhla ka4 kuthese njalo abantu abaningi bavele bajikela igcowama bathi lengoma sesinayo thina ukhulume late nangempela akuthe ngohamba kosuku amahearts anginika lengoma ngayizwa ngempela umntalapho ngempela ngoba italapha ecishe u9 minutes utalapha abantu abaningi ke lengoma utalapha uSigobo Setambo utalapha uAli Mfamgube umtalapha ngendaba yokubuya le eDubai bese ndizini utalapha futhi nongizwe uthi usethambe senje ekubeni kade emncindezela echeme nokhuzana utalapha nabafana bamgqumeni babiza amabhamuza etalapha nobheka ihonga ethi uswaqhoqhobala itekisi noma ikhwatama lamjikjela iphinde etalapha nokhuzana ethi indlela akhuluma ngayo umuntu okumele agqokiswe ubra mbukele emakhaya ke kuthini uphawulo wakho ngalomntalapho lo engithenga caphunela wona nokuthi futhi wena kuthini uphawulo wakho ngemanagement igcwamelisha njengoba kusengakhona oqala ukuthi kuputshuke ingoma zegcwamelisha uzokhumbuleka ukuthi ngonyaka ondlule futhi yaputshuke album ekubeni kuthiwa izophuma kusasa kodwa yaphuma ngayizolo eyathi belala nje abantu babe sebetholile ku WhatsApp na ku Facebook uthini uphawulo wakho ngalento eyenzakala kwigcwamelisha ukuthi ingoma yazo vele iputshuke noma kanjani ngakhulaza umntalapho ngoba abantu abaningi bebeyilindele ngempela abantu abaningi beze bethenga album nje beyithengela wona umntalapho kodwa kuthini kumusa ubona lo mntalapho lo usuhamba kanje ku Facebook abantu bowulalela mahala izona ke indaba engithengaphathela zona kweSimanzonzo akahlangane futhi ngokuzana kwi comment section siyabonga So ngicela unginyanyisela idiqa awunginyanyisa kuzona. Siyabonga phansi enkandla ngicela unginyanyise leli diqa la ngakithi kube kuya ngama ngabe nilinika ubra